Ekalanga unonkokhela abantu ukuthi bahlatshwe iminyaka enesisela yenengamhlabi. Ezindleleni ufana nayiphi na, ufana nevundlayo, emithini ufana nayiphi na, ufana nomnyamathi, ezinyokeni ufana nayiphi na, ufana nezinyandezulu. Isikhova sikaMkhonto yebo benolanga, iqili abaligwaze lashona ilanga. Uma shesha afike kumashobane ngisho ulanga angazange afike. Omadwala lushelelezi washela umelusi washela udingiswayo engowasoyengweni. Amakhubalo awadliwanga ngubo yankomo, adliwa ngengubo yengonyama. Unonkokhela abantu ukuthi bahlatshwe njengezinkomo, abanye bahlatshwe mazibukweni. Imambana yakithi egudunkomo eyazibutha yamagudu amabili, yazibutha kwelincane yazibutha kwelikhulu. Unoshesha zafike kwaSoshangane, utho olubonwe abafazi behlakula babaleka bashiya amageja bathi sibona utho lukaZwide benolanga. Inhlendla kaNonyanda ephumela kwezinye izinhlendla, wadla uMatikwane waseMangwaneni wamqumba phansi koludumayo. Umgazi akaqhwaqhwa uqhaqhwa izinkonjane, wadla uBhungane ezala kwaHadebe wamqumba phansi koludumayo kwaba ngandaba zalutho. Udwaleli bushelelezi ngoba lishelela kabi, lashayisa amadoda kundizicholwa zibeka phansi, bashaya udingiswayo kaJobe laphaya kwaMthethwa wamqumba phansi koludumayo, wamenzela izinyoni zezulu, wamnika iziqhamo zezinkomo zezithole, zambamba zamjinga ngapha nangapha, zameqa zamxova.